kids next door. Yini bohlaba? Yini yini? Nifunani la? Hey, kahle wena uphuma kimi. Phuma nefuna mshado nathatha ifona mshado. Phuma ke masiwo umlungu wakho. Phuma nje ke phuma. Jola jola. Jola. Kaze kufunani la? Uzoqamba amanga ngiyazi. Mama ngichaza. Wait, it's the kids next door. Ngingamenyezwa ungazoba ngumsindo la kodwa khona kahle kuthi uyathanda ukwenza izinto. Nyakanyaka wena wonke uzomemeza la ubanga umsindo la. Cha unombonjolo mama. Nombonjolo wenze. Ukudla mama yangichaza Hlangana nkosi yami. nombonjolo mina. Cha unombonjolo Yini mngani. Nginukelelwa Ngihlanganisa isibindi nombonjolo. mina mama yangichaza nkosi yami. Angithi nazi lokho nje ukweleta ukweleta ukweleta. Yini Cha. yini nganisiza ngani ngifunani ngimosha isikhathi niyabona ngiyaphuma. Wamuhlanga mama yangichaza Awazi, namhlanje. awazi, awazi. Siyamawu. Mama ngichaza. Mama ngichaza. Into ngize ngepeace la. Iphisi iphisi imali. Iphisi into ezodala iphisi imali. Mama Mali phansi. Mama ngichaza ade ukhona umguludu wesigora sakho. Hey ngamthumela vele akakazabuye lo uphi? Kwafika ngengekho lapho ungekho umuntu lapha endlini wangena wathatha ifoni wahamba. Ifoni Isigebengu. akaze ngithume ifoni na ngifuna imali yakhe. Afika wathatha ifoni ungekho umuntu ifoni amshada yabo ngoba ngila. Uthi ngenzeni mina? Ngenzeni? Banze khuluma nomlungu wakho. Yabo ngoba ngila e-police station bengithi angikutshele before ngihambele e-police station ukuthi lo mguludu lo wafika lapha Hey, wathatha ukhuluma ifoni amanga lo. singekho. Wathatha ifoni amshada. Ifoni amshada kuye lo wathatha ifoni. Ukhuluma amanga ke lo. Uyabona wena ngiyamangala ngiyamangala ngiyababaza. Ngiyakuthuma umsebenzi ngithi hamba okwenza into wena uhambe wenza izinto zakho. Iphi imali yami engakuthuma kuyo kulo nyaka nyaka wena? Iphi? Akaze wathatha ifoni lo. Yazi ngizokuphula amathambo mina manje ngifuna imali. Ngipha Soyilanda. ngidinga ifoni manje. Let ngifuna ihlale la. Wena Ma. hlanganisa imali yami. Bona ngichaza. Hlanganisa imali yami angidlali la. Cha imali Ucathi yakho. uma ngichaza uma uyangichaza ngokudlala, eh? Ucathi uma ngibiza uma uyangichaza ngokudlala. Yebo, ucathi uma ngibiza ufuna ukubona kahle. Ufuna ukubona kahle. Cha mama ngichaza. Eh. Yaka yaka sidlali la. Ngizokuphula amathambo manje ngicela imali yami. Yabo ngihambana nangu nombonjolo. Baba mama yangichaza ngiyami. Unombonjolo ungitholela umsebenzi yabo unombonjolo. Ngoba ngithola umsebenzi lapha emkhathini sengizokhona ukuthi Anginendaba mina nomsebenzi wakho kade kwasuyithola amagceke kuwawo wakho onke lawa udla utshwala nje. Udla utshwala nje, utshwala usuwazi wanuka amavovo. Mama ngichaza. Kene Udla nje utshwala. cela ungilalele. Ngisho ungawuthola uzoxoshwa. Awuthola umuntu axoshwe. Hayi mama ngichaza. Tholwa ngempela mama uphema. Akatholi ngisho ka 370 la. Ngisho ka 370. Cha mama mama ngichaza yazi yini into engisho mina iyodwa. Lokhuza nombonjolo. Othemba ukudombila. Sibe si le ndaba Leyo mali kaBhiyombili izongena la emabeleni akho. Cha Ngoba bo njengamanje ngifuna akusiyo ekanombonjolo lo. ungaphinde wena ungenzi isilima. Manje uthuma manje. Hamba la. Ntanteni. Cha ubhiyombilo Qasha abantu baholele benzele amasimba abawenzayo. uBhiyombili Mina- wonke siyawudinga. Phumani niphele la eduze kwami. Ngifuna imali yami manje hayi kusasa. Cha akuthengi. Awuzuphuma la. Akuthengi unombonjolo, Mina unombonjolo ngasala akanalo nginakweleti icala, mina. akanalo icala. Akakweleti lo akanalo icala. Ngithi onyakanyaka ngizokuphula amathambo onke mina ahlale phansi ngiwafake esakeni ngiyokugqiba mina ngungcwabe mina. Hayi ngichaza Wena. ngizokhokhela. Funa imali yami. Imali yayo. Ya. Wenze kahle uma uyangichaza. Awumlungu wami madoda. Wangikweletela lezi nja lezi. Uqamba amanga lezi nto lezi. Lutho. Uyabona lo akukho umsebenzi ukuwutholile. Uqamba amanga le nto lena. Akekho umshana wakhe. Uyabona-ke namhlanje. Yenza ukugxoba le nto lena. Into sohlangana ngokhalele impumusha. Ngiyekudala nje. Ngizokuthola la isho. Ngiqhubeka ngisebenze. Ngiyachaza zonke. Ngijwayela kabi. Yazi ngangingazi ukuthi ngihambela ubala kanjelana. Umalume into azi utshwala nje kuphela lento engiyizelelaka yinakini yazi. Bana ukhuluma nami njalo. Hayi, Khuluma nami leyo nto leyo. ngedwa. Suyohlala ngayo. Endaweni yami. Uzunendawo. Ikwami nje. Kokwami la. Umuntu impilo buka nje ngidajule nayo iblue. Ngathi ukuthi impilo le. Bana Lento engihlezi ngikukhuza ngayo nje. mane ngoba ukhuluma lento oyikhulumayo ukuthi umalume ujwayela kabi, ujwayela kabi ngani? Awungicabangeli malume, ngafika lapha ngifika nefoni ngithola ngawo umsebenzi ngiyayithatha ngiyisa kwamashonisa. Hayi. Izotholakala kanjani ifoni yami mangabe ingekho? Lalela kuleli viki leyo foni leyo uzothola. Ngiyile lapha ngimama uyangichaza. What if sonke lesikhathi bengifonelwa mina ifoni ayikho bamsenga etshwaleni? Cha bengiyile mane mshana relax. Into esizoyenza ngiyile kumama uyangichaza ngakhuluma naye. Esizoyenza. Okay into engizoyenza ngiyile kumama uyangichaza ngakhuluma naye. Into engizoyenza mina uzothatha iSIM card khona enye ifoni engizokutholela yona okwamanje. Uqalile. Okwamanje. Mana malume, uma ufuna umsebenzi angithi ufuna ngeSIM card eyodwa. Eh, So manje bazongifonela kanjani kule SIM card uzoyithatha unginike yona? Sizolanda nje iSIM card yakho umama uyangichaza. Oh. Sikwazi ukuthi futhi okunye ke ngithole nanomsebenzi mshana. Yabo izinto nje seyizoqala zibe ngcono ngconywana. Unombonjolo ungizelele umsebenzi Hey lapha emkhathini. uyaphindela lo mngani wakho futhi ke lona unombonjolo wakho. Kanti unombonjolo wakwenzani? Ayikho Yini into umnyanya esiyenza- kangaka? Nadla imali yami nje naye. Nathi Oh. ngishaya amathenda aphi nje lo mathenda. Mana ke after that wena wenzani ke la? Asikho ke isidingo sokuthi ulokhu umemeza. Walkinya ngithi wena But walkinya at la. least aze ngidle imali yakho mina. Ah manje wenzela amanyala la endlini yami. Hayi asikho isidingo sokuthi ulokhu umemeza ngale nto malume. Cha ngizomemeza uma phela uhloniphi wena. Hayi. Wena lento sengiyibukile lento le bengimunyunga nje ubusuku bonke. Lento ukuthi wena wasuka emakhaya unalento le ukuthi wena weluza nani nani uyashayana. Mina Aze ngisho ke kodwa mina lento leyo. ngiyakubona ukuthi indlela wena ukhuluma kahle nami. Izophela phela inhlonipho vele mangabe ungibizele emakhaya ungibizele ukuthi uzongiphilisa lempilo engiyiphila la. Manje lempilo le oyiphila la wena ubona ukuthi iyaqeqesha. Hayi bengingazile ukuzoqeqeshwa mina la ngilona isosha. Bengizofuna impilo nomsebenzi wangithembisa lona. Awusho ukuthi uzongiqeqesha la. Ah uzukhuluma kanje. Uyalayelwa phela ukuqeqeshwa. Uzukhuluma kanje. Ukhuluma kanje nami. Yini into ongiqeqesha ngayo la? Cha Utshwala. ngifundisa impilo. Utshwala nendlala. Utshwala nendlala. Yinto okufuneka ngiqeqeshelwe ke leyo. Manje wena imbax awuyithandi. Yini futhi imbax? Lo mtshwala obuphuzayo obuthandi. Usozwa betha namagama utshwala. Cha, hawu, lento le ngayibona la emafonini umuntu oyeshuthi imbax. Yini inkwix imbax. Lalela mshana, yonke into izokwenzeka. ngawe. Yonke into izokwenzeka. Kukhona into engifuna ungisize kiyo. Uyafunda funda kodwa kancane. Uyakwazi ukufunda. Makufundwani malume? Cha, kukhona iphepha engilitholile lapha. Engifuna ungibukele lona. Ulitholaphi? Nginikwe unombonjolo manje naye akakwazi ukufunda, akazi ukuthi kusho ukuthini ezinto. Manje angazi ukuthi unayo mhlawumbe ukuthi uyabona bona. Hayi. Awulifundise yena wena ufele uvele wakunika iphepha nje angiyazi yonke lonto le ebhalwe lapho mina. Ukufunda ongakwazi. Hayi lento ebhalwe lapho engingayazi. Yekela. Ufike wakunika ngoba uthi uthola umsebenzi nje yileli phepha. Ilokhuzana phela lena kukhona into okuthiwa into zama contract. Anoba nenza into eyodwa nje ithembise nalolo mbonjolo wakho. Eyodwa nje ezokwazi ukuthi sinithembeke siqale phansi. Yazini ngiyakuyeka. Futhi mhlawumbe nawe bekuzokusiza lokho kodwa ngiyakuyeka. Ah ngeke ngisizwe Uzoyibona. vele into evela kulo mngani wakho mina. Uzoyibona kodwa ekugcineni, uzoyibona qhubeka. Yabona ingqondo yakho qhubeka nayo ngikutshela mfana wami. Sithi malume uzosiyeka nini? Uhle athi ngisazophila nani? Insuku ziyahamba yena. Nasiya manje ukuthi siyele ngibuka phela makhuluma nawe. Funa siyele ngimama uyangichaza. Siyolungisa lolu daba lolu. Nefoni yakho angithi wena ukhulumela ifoni yakho Hayi, ukuthi wena angila. awutholi umsebenzi ngenxa yami. Lotho angila. Angithi awuyifoni ifoni yakho? Hayi ngeke. Ngaze siqhamukele sasigora futhi sisale sikhuluma Ah, ngila. yabona ke ngiyaphuma kuwe mina. Angithi bayithatha ngegama lakho nje uhambe uyoyilungisa yonke loo nto leyo angiyilapho mina. Oh, sekwakhulunywa kanje vele uyanqaba. All right. Oh lolo. Alala. Ah. Yebo baba. Uphi mani mama? Malume. Ephuma nangisha lapho za. Lalela, yini oyifunayo hlehle wena la kimi? Yini oyifunayo kula macebo? Angithi thina mina ngihambile ngakhuluma nomlungu wakho lapha phezulu. Umama yangichaza. Ngaxoxisana naye ukuthi sizokhokhelana kanjani. Into okumele ngiyoyenza nje manje ukuthi ngiyolanda ifoni. Lalela lana. Yimi inkinga futhi inkinga into engizoyenza la. Ngizothatha le le nqola le. Hamba nawe into le ntshotshopha lakho. Sizwana? Lalela la. Hayibo, We, bhuti, hey hey, sala- shut up wena. Mana mana Hey, hey, ngeke uze lalela ukhulume la. nomshana wami kanjalo ngezwe. Mina uqala ngakutshela ayikho ilokhu uzozithathe yami lendlu le. Oqala ngakutshela wena ngezwe. Ngakutshela ngathi wena ukuthi yabo ilesibhanyana sakhe esikulokhuzanayo. Uye lo malume akakho besibhama egcekeni. Uye lo. Lalela, Uyabo hey. mina ke ke mina. Yabo futhi layi Hey kwami. hey hey hey, hey wena wangithini? Wangithini? Lalela. Lalela into engizokutshela yona mina. Yezwa. Oh. Mina yabo Ima- ima- phihla manje ima yehlisa and umoya. futhi Lalela, lalela, yabo lalela. uzongihlasela wena. Ayikho into ngiqede Oh. ukufonela amaphoyisa ngwababiza. Wakuvula umthatha umfana wami kodwa lalela lana. Ngizothatha into lena nginikwe umngane womngane wami. Uzongikwabe inyama kayisha ngoba yena uyindoda emadodeni. Yes, unemali. Akafani nawe wena makhambiya. Lalela futhi Lalela li lalela wena. lalela phela mina ngusaphi. Eh Phuma, phuma. Nina ngiqinisa nokwami ngingenesaba nini? Ngingena phi? Woza la wena. Hey woza la. Hey. Hey lalela wena. Lahla lento lokushaya manje. Lahla lento lokushaya manje. Lahla lento lokushaya manje. Ngithe ingane ngithi. Hey wena. Ngithe ingane. Ungiba. Ngithe ingane ngithi. Uzowenzani? Hamba usahamba lana. Ufuna ukuyadlala nini? Hamba, hamba. Wenza kuyadlala. Hamba. Kusho kubanqina lo mfana wakho lo mina. Hawu nawu. Akeze la manje. Awusiphethe phela isibhamu Awuphethe namhlanje, isibhamu, awuphethe ngikubonile. isibhamu wena. Ngikubonile Awuphethe phela manje. isibhamu. Oh, Ayikho nesizathu into engisaba kuwe, ayikho into engisaba kuwe. Awungisabi. Oh, asikho Awungisabi. awusiphethe Ah, namhlanje. Lalela. Awungisabi. Lalela. Uyabo into ozo Woza, woza, akeze. uyiqala ngekuzwemele. Lalela la. Wena uyosabisa umulapha uma ngichaza wakho. Lalela wena. Uma Wena ngichaza ngizokuphikisa wakho. nina nobabili. Sizwana? Hawu, Kanti umashonisa noma uyinduna? Lalela la wena. Nizehluleki nini? Hayi. Sizwana? sizehluleki. Hluleki wena. Ngicela ungimele. Hey, ngifuna imali. Ngihambele. Imali! Angikhulumile njalo, ngikhulumile nolokhuzana wakho, umlungu wakho. Ngikhulumile nomlungu wakho ngezwe. Uba Wena, nalomshana wakho. hamba. Hamba ngiyeza. Angiyeza lapha. Manje ngiyeza. Ngiyeza. Nobabili. Woza wena. Ngiyeza. Hey, woza. Hamba wena. Ngiyeza uma ngichaza. Njengamanje ngiyahamba ngiyivalela khona. Sizwana? Oh, uyayithatha. Njengamanje. Ivale, ithathwe ivale. Phuma. Phuma. Hayi hayi. Phuma. Hayi. Wena ukuthi uyisikhola wena wena Phuma. Phuma. Usithanda ukungisinda mshana. Ndawo la. Usithanda ukungisinda man. Man, angikuthezwa. Sokhuluma angisokhuluma. Sokhuluma nolokuza noma sokhuluma angisokhuluma noma ngichaza wakho. Mkhiphe ngaphandle. Mshana waza. Mtshana nje uyandimaza. Uyandimaza. Hayi malume. Phuma wena, man. Wena ngisi lapha. Phuma. Akavele ocingweni ngaphandle. Phuma man. Mfana wena, uzocela. Hey, phuma wena man. Man, hey. Man, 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 man. Man, man, Jazi. Man, Jazi, man. Wena Man, man, man. Yini inkinga? Jazi. Ungibambelani kanje? Lalela la. Jazi, Ungibambelani? Bayike phisolo bani. Hey, Ungibambelani? khipha ibisolo wena man. Jazi Khipha ngiyacela. ibisolo. Ayidli ishele man. Kukhona indlela esingayilungisa ngayo. Hey wena, hey, hey. Konke man, Jazi. Kukhona into esingayilungisa ngayo. Ngale nto ingalungiseka khona. Angithinti. Lo. Ngicela uhlale lapha nje ngiyacela. Ngiyacela ngisiphi. Ngicela kuwababa. Hayi ngeke ngeke uhlale pha uhlale nawe. Khuluma nawe. Yazi bengithini into ebengiyicela futhi mina Awuguqe iyodwa. phansi ngibona ukuthi uyakhuluma la ngithini. Iyodwa ebengiyicela. Tshela lento yakho wena guqe phansi. Qoshama mshana, qoshama sasikho isikhathi sokulokhu. Yazi into engiyicelela iyodwa. Umshana usuke le ekhaya. Tshela lento yakho wena into engithe itshela. Yini ke ngingahambi kungcono? Lalela mfana wena dlala. Mshana, Kanti nenzani? mshana. Shona phansi madoda. Yehlise, yehlise. Yehla mshana. Sesilokhu siguqela le Yehla. malume. Mana futhi into engicela iyodwa. Yeyisa Yazi lento lento. singayilungisa. Ame kusemncane. Lento Khuluma. besingayilungisa kahle. Bengicabanga mina into eyodwa ukuthi mina nawe singabambisana la siye kumama uyangichaza ngoba bese khona nomsebenzi bese ngiwuthole. Hey, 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 Imali hey. ezotholakala. Lalela. Ngiyacela Lalela, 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 lalela. Ngifuna into zakho, sizwana. Ukuzwa. La uzohlala ugwabeni. Uyamazi, uyamazi kodwa nina umfo wakho gwabeni. Uzungu. Unyama kayishe. Manini singalo. Hey, usa Yini singahlali naye kuzungu la? Akeze nasihlale uzo ngizomlukisela. Angishaya indlwabu la nje. Cabe ngokwazi lokho kulo mfana wakho loseshaya indlwabu la. Eh? Hayi ke. manje. Hey hey. Ngiyacela cha. Hey kanti malume ngikhuluma nako mashonisa. Cha, Umashonisa mina. mshana, mshana, kusuma. Uyeboyisa ntakho. Cha mani, ngiyacela nje Uyisa mina ngiyacela. mfuthu wakhe, awufuni Ngiyacela. Ngiyacela. Ngcono ngihambe la ngimshiye. Uyazi Mashonisa kamalume. xephuka kancane mshana. Suka la. Xephuka kancane. Ho. Mani, Lesikhindi sokuphalaza. jazi. Ngiyacela. Yini? Ngibiza nangegama ungama. Kodwa ujazi ngiyacela futhi. Ngiyacela. Ngikunike insuku ey'ngaki? Noma u-5 days. Ezihlanu. Ngizobe sekulungisile wonke. Ezihlanu. Ngixabana. Ezihlanu. Ngixabana, sizwana? Ngeke futhi, ngeke. Ngiyaxolisa nokuphakamisela isikhalo futhi ngiyaxolisa. Sangihamba.